أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل قالوا مثل ما قال الأولون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Izwi ukuthi u-Allah uthini? Bal qalu. Khabo. Lento leni ikhulumayo kithi ukuthi siyabheda, ukuthi sikhuluma amanga, ukuthi silandeli inkolo zamakula, silahla amasiko nani yonke leyo nto leyo, ukuthi sesishintshile sesingamasulumane amnyama, sesingamandiya amnyama. Kusho nina manje sigcona la kuma comments. Kusho nina. Wallah uthi lokho kungasikhathazi nakancane. Allahu Akbar. Qalu mithla nalaba ya ma qala al-awwalun. Lento niyikhulumayo nisho exactly into eyashiwo yilaba abayikhuluma ngezikhathi zabaprofeti, ngezikhathi zeyithunywa, la besilandele emva kwabo. Kungasikhathazi lokho, kungasizwisi ubuhlungu ngoba lento niyikhulumayo ayijikile into eyodwa. Le niyikhulumayo ukuthi siyahlanya, siphithanelwa amakhanda, sidakiwe, siyagula, siyadukisa, senzani, yonke leyo nto leyo ithunywa zika Allah zazishiwo kubo. Besongelwa, abanye bebulawa, kukhulunywa yonke into ngabo, bethukwa, kukhulunywa everything ngabo. Akusiyinto entsha. U-Allah uthi khululekani, akusiyinto entsha. Qhubekani nina nihambise umlayezo wami kuphela. Lalela. U-Allah uyabuza. Abantu labo bayabuza, babebuza bethini? Qalu aidha mitna wa kunna turaban. Bathini? Uma sifa sibuye siphenduke uthuli. Anisibuzi kanjalo? Exactly. Uma sifa senzani? Siphenduke uthuli. Wa idhaman. Allahu Akbar. Namathambo. Allahu Akbar. A inna lamab'uthun. Siyobuye sivuswe futhi. Hayi suka yikho lento ekhulunywa lamasulumane umsangana manga. Asiqali ukuyizwa ngani ukuthi sithi sikhuluma umsangano, sikhuluma amanga. Neyithunywa zika Allah kokukhulunywa same thing leni ikhulumayo namhlanje. Ukuthi siyasangana sinitshela amanga. Lalela ke. Uthi Allah laqad wu'idna nahnu wa aba'una hadha min qablu in hadha illa asatirul awwalin. Ngempela sethenjisiwe lokhu futhi kanjalo nobaba ngaphambili bethenjiswa. Kusho nini? Dala besithembisa lento le. Nabo baba babetshela same thing. Nathi basasitshela same thing. Ukuthi ngelinye ilanga sizoya esihogweni into engekho. Njengoba besho nje bethi izulu alikho isihogo asikho, aqali ngani. No baba benu babesho njalo. Besho kanjalo lento linani enzani enishoyo. Okay. Hadha illa asatirul awwalin. Allahu Akbar. Lokho akusilutho ngaphandle kwezindaba zasendulo. Basitshela inganekwane lamasulumane la enzani, asitshela inganekwane. Ningawanaki lamasulumane lana man, asitshela indaba zasendulo, into ezezadlula, basitshela inganekwane. Ayikho lento le abayikhulumayo. Lalela ukuthi Allah uthini? Qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Allahu Akbar. Allah uphosa inselelo manje uthini? Uthi asinitsheleke manje. Isithunywa sika Allah asibatshela abantu, nathi siyanitshela manje. Allah uthi sithini? Ngubani inkosi yamazulu ayisikhombisa nenkosi yesihlalo sobukhosi obunamandla. Allah uthi sinibuze, ubani inkosi yamazulu ayisikhombisa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nenkosi yesihlalo sobukhosi. Allahu Akbar.
obunamandla na? Allah uyabuza. Okay? Sayaquluna lillah. Allah uthi bazokuphendula bathi uAllah, umdali weinto zonke uNkulunkulu. Mawubabuza lo mbuzo bazokuphendula bathini? Bathi umdali. Okay? Subhanallah. Then uAllah uthi mabekuphendula kanjalo bese uyababuza ukuthi qul afala tadhakkarun. Uma ngabe bekuphendula kanjalo wothi kanifunike yini ukuqaphela ububi na? Manje why ningalaleli ngoba niyazi ukuthi umdali uyodale zonke lento lezi uAllah anibuza zona. Manje why ningaqapheli? Why ningavuli ingqondo? Why ningakhumbuli? Allahu akbar. Then Allah uyaqhubeka uthi qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Allahu akbar. Oh, ngenza iphutha la. Eyokuqala ithini? Ithi qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Okay. Ngokabani umhlaba nalabo abakuwo uma nazi kakhulu? Ngokabani umhlaba nalabo abaphila emhlabeni? Kubuzwa nina ukuthi lo mhlaba lo kanye nani eniphila emhlabeni ningabakabani? Nidalo ubani lo mhlaba udalo ubani? Allahu akbar. Uthi Allah nizophendula nithi uAllah umdali umenzi wento zonke. Okay? And then uAllah uthini? Ngalokho ke uma ngabe nina nini nazi kakhulu uthi Allah bazothi bani? Bazothi uAllah. Then uAllah uthi babuzeni ke ukuthi manje kungani ningakhumbuli ukuthi umdali wenu ukhona? Kungani ningavumi ukuthi umdali wenu ukhona? Okay? And then bese uyababuza ke qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Babuze ke ukuthi ubani umondli wemihlaba yonke, ubani umdali wemihlaba yonke odale amazulu ayisikhombisa kanye nani okunguye umengameli wesihlalo sobukhosi esinamandla. Sayaqulun lillah. Konke lokho okuka Allah. Bazophendula bathini? Konke lokho okuka Allah. Then Allah uthini? Sinibuza ukuthini? Qul afala taqilun. Manje kungani ningasebenzisa umqondo? Manje kungani ningasebenzisa umqondo ngoba niyakwazi lokho? Allahu akbar. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Allahu akbar. Wa Allah utibabuze ukuthi usezandleni zikabani umbuso wezinto zako lawo ozivikelayo kepha kube kungekho namunye ongazivikela kuye. Umbuso waloyo ozivikelayo usezandleni zikabani umbuso? Allahu akbar. Wezinto zako lowo ozivikelayo kepha kube kungekho namunye ongazivikela kuye. Angeke wena uzivikele kuAllah. Mayifuna ukwenza something angeke uzivikele kuAllah. Kodwa wena yikho into wena ongayenza kuAllah angakhona ukuzivikela. Ngeke wenze lutho futhi. Kodwa yena Allah mayifuna ukwenza something kuwe angeke uzivikele. So Allah uyabuza ukuthi lo mbuso loyo wena othi wena uyawuvikela kabani wakho lo mbuso loyo moko wakho ufelana ushiye. Okay? Sayaquluna lillah. Bayakuphendula futhi bathini? Bathi oka Allah. Qul fa anna tusharun. Leno Allah uthi babuzeni ke ukuthi manje niqheluka kanjani ke endleleni pho? Manje nidukiswa yini ngoba niyakwazi konke lokhu? Yini le enidukisayo? Allah uyabuza. Ngoba zonke lezinto lezi anibuza zona niphendula kahle nithi ezakhe zidalo uye kwanina nidalo uye. Manje kungani niqhelukelana endleleni? Kungani ningaphumi ebumnyameni nihambe endleleni eqondile? Ngoba nenza ngamabomu umthetho niyawazi. Sengathi Allah ngasivula amehlo asivula ingqondo siphume ebumnyameni sihambe endleleni eqondile. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.